Nalethi siphumile-ke manje sawulokhuza ama-pamphlet ngiyokufaka namhlanje ngizolala kamnandi mama yabo njengoba utheni ngiqoba nawini. Samani guys. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So today sizobukela uNaledi ethembisa uSpikile ukuthi uzomqoma. Khumbulani njalo ukuthi wathi uNaledi yena ngeke azamqome uSpikile, but now usethe uSpikile akahambe ayomfakela ama-pamphlets ukuze awine kuma Metro FM. Meke wawina kuma Metro FM then uzomqoma. Iyona ke into abavumelene ngayo leyo, yona into ejabulisa uSpikile leyo. Abanye bathi kuNaledi ngathi usedlala ngomfana, but asazi ukuthi ngempela kwenzakalani ekhanda laNaledi. So guys, ashoneni khona ke siyobukela i-live because uyangazi ukuthi angithandi ukuthi ngidle isikhathi sakho. Shoneni khona ke. Angiveli namanje. Okay. Onakho eish. Buka nje ngathi ikati lami. Hayi bongathi mina ikati Sipile yabo uthi engeyisi. Angantshona wathi wena mina ikati elibovu nawe ufana nekati wazwamo. Angazi ngayithini lento mama ubele kahle nje. Ish Ikhanda lami limbi dog. Buka ikhanda lami. Ngizokuluka nje faka i-account ngifakele imali. Oh, xa ngifakela imali ngifakela malini? Ngizokufakela imali yokululwa malini? Mina ngileka ngamalini kanje gcina? 2000. Uba ngo-2K. Ngabi ngalaphesheya. Mina lami laphesheya bhuti ami ngoba ngizokublock ngoba kusukhululeke kakhulu ethi ngikublock. Mama ngiyadlala. Ngisenza leyo nthawu. Ngiyathanda kakhulu mama. Hawe ma. Sipikile musu. Yazi iphupho lami ukukhuluma nawe. Hayi kahle. Ngiyakutshela serious yabo nje angazi namhlanje angazi ngizolala ngenjani angazi ngizolithini. Ngibonile lapha ukuthi uyakhankasa ukuthi bengivotela abantu. Thank you so much. Yeah, it's because ngiyakuthanda. Kuba ngikuthanda ngaba ngiyenzanga lento. Bengeke ngihambe nama-body ngimemeza. Ingoba ngiyakuthanda. Okay, yazi manje cingenzelani ngeSpikile? Ngiyenzeni mama, anything for you. Yes, cingenzela ama-pamphlets ne ngama-poster lawa a-vote for you, and then mase wafaka kuma-taxi, wafaka ema-rank, wafaka ey'gxobeni ukuthi abantu bengivotele. And then I'm gonna that's hard. Is that hard for you? Is that Ngizokwenza phela ngoba ngifuna ukukhombisa ukuthi ngikuthanda kangakanani. Oh, okay. Kubeka ukuthini? No, I was just nje ngicela lokho cause musana usiyahlanya noSpikile ngoba ngizomhlola. Mana why ungang-unblock ku-Facebook? Ngizok-unblock. Facebook kunesidingo ngani cause nami angiyikona njalo. Kodwa ngicela ukuthi ungilokhuze ku-Facebook. Oh, musana ukuphapha musana beniphaphela uSpikile. Angasidongi ngithini. Ya bavele bethi ngiyahlanya kanti ngikuthanda wangempela. Abazi mina ngizokuphatha kahle mama. Mina kodwa ngawina nje mhlawumbe nje ngingakuqoma ngazi. Ha. Ayi mama okay. Ngoba ke uzowina. Uphi uKhabaja umu-ede la umu-ede uKhabaja. eKhabaja ozongena. Yabona-ke nje wawina nje mina nawe sesiqome nize seliyazi ngoba uzowina. Ngishongo-ke phela ukuthi ngeke ngize ngivumeke phela wena usesesiqomene wena usuyasho. Phela sengiyasho phela ukuthi meke wawina ngicela ukuthi ungizele bani. Ngena ku-live. Khabaja. Nangu ufuna uzovela la. Khabaja. Yabona sengenzile-ke into ayicela Khabaja. Kanti yini mfethu sokufunakala esenzeni ke manje? What's next? Uthi angifane igxobeni manje. Ama-pamphlets. Egxobeni. Cabanga ukuthi ngigcwalisa ama-pamphlets Ama-pamphlets egxobeni abhalwe ukuthi vote for Naledi. Kanti ayothi sesiqedile. Angaqedi nje Khabaja. ngathi imoto yami igcwele iy'tikha zakho nje.
Hayi sazokhala ngokunjalo futhi kubantu ogibela egcobeni mina ngeke manje ngimaphansi. Angeke bafona kumele gibele isigxobo. Ngeke sicela ukuhamba usayifaka nawe. Ngizofika futhi lapha eThekwini. Ngicela ukuthi mawufika ungibone Mawukuthi please. nifuna ukungibona, mawukuthi nifuna ukungibona, do that. Cause ngizofika ngihamba ama-school tours. Mawukuthi nifuna ukungibona, or mawukuthi nje nifuna ukuthi nihambe nami ama-school tours, sihambe la engizobe ngiperforma khona, performe nawe, siperforme soba stage, ngicela ukuthi nenze leyo nto. Where is Giants? Papa, Sawaprinta kuphi? manje la eThekwini. Ha mama ngiperforme nawe ngamele ngihlanye. We. Sesiyoprinta mfethu. Okay. Uma kwi-live, sobe ngibe live, mase uspikile yajoyina-ke, ifoni yami iphelelwe i-battery, papa yini? Okay, ungi-invite. Mhlambe siyoprinta. Okay, papa yini ibe nosuku oluhle ma. Ube right mama, uthando yimini. Thank you. Speak Zozo. Yes, ngibiza nge-Speak Zozo. Sawubhala ku-Facebook ithi sengibiza u-Speak Zozo. Bye mama. Papa Speak Zozo. Okay everyone, sivala la ivideo namhlanje siba ngqi. Ule ukuthi enjoy le ivideo namhlanje. If you enjoy le, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.